Wenzani? Wena wenzani? Wena wenzani? Wena wenzani? Yini lento oyenzayo? Wenzani wena? Wenzani? Wenzani wena? Wenzani? Wenzani? Shayi mfethu, ayinabo le thing le. Esizele la, sicela usifundise ukushela. Okay Matheda. Yabo leza ngane eziqhamuka laphaya. Yabo nempofu. Sure. Inhle leya ngane futhi nami ngiyayazi. Ngizoyishela namhlanje. Ngekuphela 2 days ngayibambile. Futhi angayibamba namhlanje. Ngizokuvuma mina mshayi, ngizogcwala ngawe. Okay, yazini. Sihambeni sonke khona ngizofunda. Y'all know what time it is. This what we work hard for. This what we live for. We gon' come out on top. Come on. Sanibonani bogela. Yebo, sawubona. Baby girl, waziwamuhle. Hayibo, kanti usho mina? Ya, ngisho wena. Umuhle, nigqoke kahle. Kade akugcina yazi. Awunaki ngenza iphutha. Right, kodwa amahle. Yeah, right. Awunaki ngisakwazi. Cashe. Hayi, ngihlezi ngikhona mina, wena ongasaziwa. Hayi, ngikhona. Kube kusakhona izinto ebezingibambile kancane. Hayi okay, bengizonisala nje kancane. Nibe right, ya? Okay, bye bye. Okay, bye bye. Calling that, who next? Silent before you flex. You know what to do next. Touchdown Brian, throw up the X. Headed to the top, hold up your number one finger. Nine, that's my quarterback. That's a gunslinger. Hold up. And then wangayishela futhi manje lengane. Relax. Mshayi baba. Lalelani la. Most amantombazane amahle ahleze eyibone ngaphezulu compared to your friends. Into engiyenzile lapho is a skill. Just learn, boys. Bukani la. We Amahle. Woza la. Awumceli. Uyamtshela nje ukuthi akaze kuwena. Lalela mfana. Ungahlezi ucela. Macela njalo ugcina usuzwa kangathi u-desperate. You ain't got to tell Jerry. It's America's team. Back to Starback, Hail Mary. Legendary. From the Doomsday D up to the Great Wall. Buka, yase ngicishe ngakhohlwa. Ngathanda ukubona ntambama. Mina nawe soyi-two. Ngaphandle umngane wakho. Okay. Ntambama sikhathini? Ntambama ngo-5. Ngezansi lapha emgwaqeni. Okay, ngizofika. Okay. Sharp sharp ne. On our defense. Squad full of bandits. Make an offense panic. The most hated, they can't stand it. And it's really insane how they love the haters daily when it come down to the Mshayi. Kwenza yini la? Lalelani la bafana. Ntombi enhle kushela kanje ya. Ngalokho incoma ukuthi inhle. Ungancengi kakhulu. Yazi why? Ngoba uzolokhu iyibuza ukuthi kungani ungayincomi njengoba wonke umjita oyincomayo. After that, trust me ntwana yami. Sebe yakho leyo ngane. Shayi, bona ukufundise yonke lento le. Hawu, yinja mfana. Ngiyakuvuma. Angavele nganenhlanhla. Incane nje sinaso. Sicela sithi ukukhuluma. Boy, sicela ungeye phansi, anginasikhathi sakho. Kancane nje sinaso. Ngeke kubambezele. Boy, yazi ngangikulalela before. But come on boy, look at me. Look at you. Uyazibona? Uyangibona? Lalela, musungishela. I'm out of your league. Okay? Hawu, sorry. Phume nini league yami? Baku-relegate nini? Gcina sidlala kuyila league sowu-2. Kanti sebekukhiphile. Sodlala kumvela. Boy, ngichaza ukuthi ngeke uthandane nami wena. Vele uku-deserve ukuthandana nami wena. Yase ngicishe ngenza iphutha, ngadlala kancane. Deserve i-cherry ngcono kwami mina nginawe. Hayi, lalela boy. Mina ngiyazazi ngimuhle kabi. Wehe, awukho muhle wena, ukuthi umpofu. Yazini, athi ngihambe. Vele sasi-deserve isikhathi sami. Su. Suk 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 suk, athi ngidlule. Eish. Yo. Lalela mncanyana. Tayithi imfana nje hlukana nayo. Abafana bamoshelana isikhathi. Yazi maningi kanjani amantombazane angayilutho empilweni ngenxa yabafana. Yabo la intuzuma kanjani. Yazi most yamantombazane amadala kunathi aney'ngane ahlezi ekhaya. Asikufuni lokho. Into edabukisayo ke ukuthi amantombazane amancane ano-15 years eseba ney'ngane. Konke lokho kwenzeka ngobani? Ngenxa yomjovo, ngenxa yabafana. So, no to boys because boys bring babies. Good. Cela ukubuza. Wena do president womjolo, sekwenze njani manje? Indlela ibuzwa abaphambili ncanyana. Ngalenza lelo phutha. And angifuni ulenze wena. Sanibona. Ncanyana, sacela ukukhuluma nawe kancane. Ufuna ukuthini kumina mfana? Eza umngane wakho, cela ukukhuluma nawe. Ncanyana, uyini nalo mfana? Ngamfaka kwi-friend zone ngoba lokho engishela and angimfuni. Okay mfana, cela uhambe sisabhizi. Boss lady, musukuphapha, angikhulumi nawe. Ihe. Shema singakhulumi no-boss lady kanjalo phambi kwami. Hamba. Lalela mncanyana. Umfana nentombazane sibona abangani. Abasoze. Loya mfana siyena umngani wakho. Ukuthi salinde ithuba lokuqabula nje kuphela. Ukuthi ithuba akathola. Mekathola, ngeyicabange kabili. Sewungalinga ube nomngani womfana. Ama-male best osathane labo. Into ethi umfana nje usathane. Sizwana? Yes, boss lady. Good. Sambeni ke ntombazane. Ntando sengithanda no-Blade manje. Sacela understand. Ngiyakucela please. Manje mina uthi ngenze njani? Ngenze njani loya? Njengoba ngisho, ngizonithanda no-two. But uBlade mina angazi. Manje mina uzongifihla? Eh, wenza be side chick. uBlade uzoba straight. I-side chick? Hayibo kanjani manje? Eh, uzoba umakhwapheni wami. Into yami nayo mina ingaziwa umuntu. Oh, ufuna ngibe i-side nigga? Oh, sorry. Kombe wena uyona side chick. Hayi kodwa mina ngizwa kahle le ube side nigga. Ngiyakucela Ntando. Angifuni ukukuluza. Ayingeke mfana. Ngizwa kahle. Ntando, buka mina. Buka mina. Buka emehlweni. Ntando ngiyakucela. Zobe side nigga lami. Khululeka ngizokunika isikhathi sakho. Kwenzakalani la? Ngibonani? Ngibonani ntombi? Ngibonani? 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 Yazini, qhwanile, qhwanile. Angithi mangamini, mina sesizohlula. Usikhora ngithiwani? Ngishaye, ngishaye, ngishaye. Ngishaye. Woza, woza. Usikhora ngithi uyashaya wena, eh? Ah, wena. FKKele masungibuka ngibhekele ngoba uthando lakho kumina luyingelosi phelele. Ntando awahla uyolo actor wena. Yazini ngishela no-two. Ngixoxe le ndaba. Ngisale nibona ukuthi ngimisa kanjani. Mfethu, sicela sikhulume. Yazini, awudeserve umese wami. Awusikuhlube ngequpha. Ifuna wena wedwa. Lalela mina Fatima, akekho umfana ongacheat. Abafana abanaliseki. Ngiyaphika boss lady. Kalathu will never do that. Ingayi-do that, Fatima. Trust me. Cha, ingeke. Kalathu ulwalo lapho, ngiyaze yenze leyo nto. Uyayifuna i-proof? Uyafuna ukubona ukuthi uKalakatha uyafana nabonke abafana? Singamane si-prove oh. Kalathu ngithanda kabi, ngiyazi ungijithele. Hhayi, okay, uzoyithola i-proof ukuthi uNkalakatha uyafana nabonke abafana. Unjani? Ngiyaphila. Bosa ngiyaxolisa. Yazi wenzani? But I'm not here for that. Okay, I'm here for that. Bofuna ngikuxolele. Kunento ekumele ngenzele yona. Okay, yini leyo ke? Sawubona, sicela ukubuza umbona Bhodloza? Cha, angikaze ngibone. Hawu Nkosi yami, ngabe ukuphi? Ngoba uthi uzohlala nami kulama weekend. Kodwa ke, hey. Mhlawumbe usentombini zakhe, wavele wakhetha ungishiya ngedwa. Hawu, umuntu omusha kanje engasala kanjani yedwa? Unayo yini boyfriend? Eh, nginayo i-boyfriend. Hawu namanga, umuntu omusha kanje ukuthi angaba nayo i-boyfriend. Hawu. Bonke basho kanjalo, bathe bengangisheli. Manje wena unayo yini girlfriend? Angina, nayo yazi. Manje ngisekho. Awu. Awunayo ngempela i-girlfriend? Ya, nginayo i-girlfriend. Indawo ubuzelani? Singe-boss lady nentombi yakho uthi ngikubuze. Dani. Dani ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa Dani. Sathane. Bonke abafana uSathane. Sure, sengifika. Sengizwile ukuthi wenzeni. Sengizwile ukuthi uqabule ingane 2 olwethu. Ya, ngikwenzele lokho. Mina nohlangana lapho. Manje wena uma ucabanga ngizokucabuza wonke amantombazane ala tuzo. Ngenxa ufuna ukubasela mina. Khohlwa bhuti. Wena uyona into ecabangayo yazi. Ngicabanga ukuthi uyi-ghost intombazane. Kanti cha. Ngihlukene nawe mina. And ngaze ungitshela ukuthi ngenzeni. Yazi yini engisola ngayo? Ukuthi ekhaya bese bazi ukuthi ngithandana nawe. Ekhaya bese bazi ukuthi ngizokhula ngishada nawe. Ingakho phela leyo. Akusiyo eyami. Mina sengi-move on. Okay, vele ngizona ngizomncenga. Good. But azi ukuthi ayikho intombazane ozodlala ngayo la elokishini. Siyakhona. Futhi abangani bakho bezokwaliwa soon. Abafana baphethe mina-ke manje nje game. Ngeke yenzeke leyo nto. Futhi yabo laba abangaqabuli bazoqabula. Ngiyena boy. Sale kabi wena sathane lo. Lento efisha sengathi indlela yethoyilethe le. Cause the day I met you, thought I found me a wife. In your eyes, a reflection of life. You should've worn it. When you made a decision, you should've owned it. When we're faced with the problems, we rose above it. Made a promise, breaking up was not an option, but it's alright. Guess we never made it.